enkulu nasenza lezi nkonzo okokuthi abantu akube noshintsho empilweni zabo. Ngoba isuke khona lento lengafuni ukushintsha. Okunye kuyashintsha mara uthola ukuthi kushintsha kancane. Okunye kwenza ngathi kuzokwenzeka nase kufanele kwenzeke ngempela kuvele kuvaleke. Nekhona abazalwane. So mina ngiunderstanda into engiyizele la. Engikuzelela ukuletha ushintsho empilweni yakho. Le ndlela ongene ngayo akumele uphume uyiyona. Akube noshintsho number 1 empilweni yakho. Number 2, lolu shintsho naselifikile empilweni yakho kumele luchithekele phakathi ekhaya lakho. Kumele lichithekele phakathi ebantwaneni bakho. Nekhona bazalwane. Akube nani noshintsho. Akube nani bazalwane noshintsho. Kumele kube noshintsho. Udinga ke ushintsho la kamoya oluzoqhaqha la kubopheke khona. Oluzovula la kuvaleke khona. Uma ushintsho lika moya selwenzekile kumele manje bese luyabonakala enyameni. Nekhona bazalwane. Kumele lubonakale kuphi? Enyameni. Na ugula kumele uphile. Na ungasebenzi kumele uhambe uyosebenza. Sewushintsho la kamoya selwehlele kuphi ke manje? Enyameni. Nabe ufuna ukwakha kungakheki kumele kwenze njani? Kwakheke. Kusho ukuthi ushintsho la kamoya selehlele kuphi? Enyameni. Nekhona bazalwane. So now ushintsho la kamoya naluza lufuna ukwamkelwa ngokukholwa. Nekhona bazalwane. Lufuna ukwamkelwa ngani? Ngokukholwa. Ngoba abanye luthi nalwenzeka babona ukuthi hey khona into eyenzekile. Abanye baboni lutho. Baze bathi akwenzekanga lutho. So ingqondo yakho nenhliziyo yakho nomoya wakho njengoba uzela ushintsho la awamukele ini ushintsho. Ongakaliboni nozolibona ukuthi selunjani selukhona. Nekhona bazalwane. Ukuthi selunjani selukhona. Uma uthatha umntwana umyise esikoleni. Isikole sinemthetho yakhona. 1, angeke ezagqoka amapijama esikoleni. Kumele agqoke ini? I-uniform. Okushoyo ukuthi lo muntu siyamprepare. Simiyisela nesikoleni nina nithi nimiyisela ukuthi ayokwenza njani? Ayofunda. Mara kahle kahle simiyisela ukuthi ashintshe. Ngoba uma bengakwazi ukukhuluma isingisi uyamuza sewuyaqala ukukhuluma isingisi. Kunezinto abengazazi aqala kwenza njani? Ukuzazi nokuzisho. Okusho khona ukuthi ushintsho selwenze njani? Seliqalile. Nikhona abazalwane. Uyomuzwa sebekuculela nangajahidada uyobezwa sebekuculela bakuculela izinto ebebengayiculi before. Okusho khona ukuthi lolu shintsho njani seliqalile. Nandaba enkulu uyubezwe kakhulu bacula bo A B C D E F G. Nikhona abazalwane. And thina sikuthatha ngazathi bacula umculo. Mara lo A B C D E F G uyophethe yonke lento ayifundayo. Ngoba wonke lamahlamvu lawa abaculayo iyo yonke lento ekhona ekufundeni. Whether ufunda English noma ufunda Afrikaans noma ufunda biology noma ufunda ini u A B C D E F G unjani uyafuneka. Nikhona abazalwane. Nathi sinayo A B C D E F G. uJesu Kristu waseNazaretha. Uyamdinga uJesu. Siqala lapho bazalwane. Jesu uyadingakala empilweni yani yomuntu. Ngoba uma sewuxakekile ebusuku uzomemeza ba. Nikhona bazalwane. Uma sewuxakekile emgwaqeni uzamemeza ba. Nikhona bazalwane. Elithi iBhayibheli lamakazela kalali. Ungumlondi kaIsrayeli. Nikhona bazalwane. Jesu uyamdinga empilweni yakho. Noma ungaze umthukuthelele uzuthi ngathi uyakhetha kwenzela abanye wena akakwenzeli. Jesu uyamdinga empilweni yakho. Nikhona bazalwane? Jesu akaphile kuwe aphile nasekhaya lakho. Jesu uyadingeka ngoba unezindlela zakhe zokuvela. Kwesikhathi akaveli ngalendlela wena ufuna vele ngayo. But unendlela yakhe yokwenza njani bazalwane? Yokuvela.
leli ekhaya lakho libethelwe kuJesu, nawe bethelwa kuphi? kuJesu. Ngoba na ubethelwe kuJesu, ziningi izimpo ozobhekana nazo ozoyinqoba. Awuzoyinqoba ngoba uyile esikoleni, awuzoyinqoba ngoba unemali, ayizoyinqoba ngoba uhlale lokishini, kodwa uzoyinqoba ngoba uhamba nomnqobi wabanqobi, uphila phakathi kwakho. Nikhona bazalwane? Jesu akabe yifoundation epheleleyo yokuphila kwakho. Nikhona bazalwane? Akabe yifoundation epheleleyo yokuphila kwakho. Uyamdinga uJesu. Uyamdinga ubani? uJesu. Awuthi mina ngiyamdinga uJesu. Ngiyamdinga uJesu. Hallelujah. Nale insiza oyitholayo la ekhaya siyithandazela egameni likabani? likaJesu. Nikhona bazalwane? Abanye bayithatha bayisebenzisa bese beyayeka, nase bayekile baphinde babuye futhi. Nikhona bazalwane? But ngifuna wazi ukuthi isisekelo sakho asibe kubani? uJesu. Nasa uthola uJesu, Jesu wenzani ke empilweni yakho? 1, Jesu uyakuthethelela wena. Uthethelela zonke izono zakho. Jesu wenzani bazalwane? Uyathethelela. Njengoba nawe ke akuthethelela, uphila nabantu nawe abakwenza kabi, okumele wenze njani? Uthethelele, ngoba nawe sewunjani? Sewuthethelelwe. Nikhona bazalwane? Ngiyayazi leyo kuthethelela abantu abaningi abayithandi. Na uthi thethelela athi mampostola wazi ukuthi ungenzeni lo muntu. Uthi thethelela umntwana sekhaya athi hey mampostola bakhona abantu bokuthethelelwa, lo usathane lo. Ngizamthethelela ngemthini usathane. Wangiqala ngo2018. But nawe na uya kuJesu ufuna kuthethelela, awuthi Jesu ngiqale nini ukukona? Ukuthethelela same time. So uyamdinga uJesu ukuze akwenze ube nenhliziyo yokuthethelela noma sebekwenza kabi. Nikhona bazalwane? Noma sebenjani? Sebekwenza kabi. Jesu wenze njani? Uyathethelela. Akuhlanze ngegazi lakhe. Uyamdinga uJesu. Ngoba uyophila nalenhliziyo yokubamba abantu ngamagqubu. And hayi angikusoli mntwana kasekhaya ubabambe ngamagqubu ngoba vele bakwenze kabi, bakuronge kakhulu. Uyayivisisa? But at the time uphila nabantu ubabambe ngenhliziyo, obokwazi ukuthi labo bantu baphila phakathi kuwe. Kahle kahle wena ngalesikhathi uthatha isinqumo sokumbeka lo muntu la enhlizweni yakho, ngalesikhathi ubuthatha isinqumo sokumzonda, uyamgqoka lo mthakathi othakatha we. So uthi naye biza izinto zakhe utholakale kalula ngoba vele uyaphila la kuwena. Unesikhiye sokungena ekhaya lakho. Unesikhiye sokungena ebantwaneni bakho. Unesikhiye sokungena emalini yakho ngoba wena umthathe wambeka la. So that's why ngithi uyamdinga uJesu. Ngoba uzokufundisa ukuthethelela. Uthi nasa uthethelela abantu bakuhleke bathi wazi wayisilima. Nikhona bazalwane? Uyamdinga ubani? uJesu. Aphile kuwe, athethelele wena kuze nawe ukwazi ukwenza njani? Ukuthethelela. Amen bazalwane. Uma ke sekuthethelele Jesu esekhona kuwe, uyalwelana uJesu. Wena yabona nje ubuhlele esitulweni lesohlele kusona. Uma bekuya ngezitha zakho ngabe ufile. Uma bekuya ngezitha zakho ngabe usasebenza. Uma bekuya ngezitha zakho ngabe sewuphumile nakuleli khaya ohlala kulona. Uma bekuya ngezitha zakho ngabe abantwana bakho bafile. Uma bekuya ngezitha zakho ngabe bayafail. Nikhona bazalwane? But ngoba Jesu uyalwelana futhi uyanqobelana, nakho sekhona. That's why abanye labakubona uvuka bazothimisa ngisho amathi phansi. Bathi lenje namanje saphila. Nikhona bazalwane? Ngoba sinomlweli osilwela ubusuku nani bazalwane? Nemini. Uyamdinga umuntu ozokulwela.
Uyabona wena na uvuka ekseni uthi uvukile. Mina ngithi awuvukanga unqobile. Awuvukanga wenze njani? Unqobile. Ngoba kunezimpi ebeziliwe ebusuku ngegama lakho. Kunezimpi ebeziliwe ebusuku ngabantwana bakho. Kunezimpi ebeziliwe ebusuku ngomshado wakho. Kunezimpi ebeziliwe ebusuku ngemali yakho. But wavuka wanqoba usukwini lanamhlanje. So Jesu wenza ukuthi sinqobe usuku nosuku.